Ngiyaseke nokuphapha lesiya. Ikhaya la kontombi tshena mina ushoda ngani. Baby cry me a river khuleka nyakwazi ukubhukuda. Mina darling ngiyafisa ufike ekhaya uzonisa idona. Yes cool yes cool. Imali kwena uNkulunkulu. Kuchitheka iphuzo mafika kuchitheka iphula mawuthele. Correct manje. Hayi ngikhona angavasha lo wena kwenze njani? Phathela into ekhala kahle. Hayi Konje ukuphuza udodi. hayi Mzambiya. Phathela ikhaya ishandise ikhala kahle, ngikuphathela umkhanya kude, spin-off, ngikuphathela Russian band, ngikuphathela absolute bese ngivalela ke top of the range. Uyazi lapho sesamba kanje, ngikuphathele neSirock. Le uma music video. Wazi yona nje. Itombo wena. Wazi nazo yabona ke wena. Ingakho ngivele ngaza kwena ngakwazi ukukhuleka athi lezi into leshandisa ayitholakala. So mina ngishaya ikhomfu yami, ngashaya lezo ishandisi lezo yabona leyo. So uyazi na ukuthi iprice ithe ukuthi kodwa ngoba vele uyithola kumina uyiBrian. Uyazi nazo kushaya into encane. Yabo? Spin-off ukushayela sona ngo450. 450. Oh shit. Hayi Mzambiya. Ela phela awukabi uyazi na ukuthi njengamanje kulezi insuku kunze manje ukuthola lezi ishandisa ngithi ma umuntu kumele athi shwi aphinda shama rangithana nala phana aphinda shaya lezi ishandisi le uyazi ke na ukuthi story singakanani phela zokushaya ngeRussian pen phela zokuthi absolute ngaphezulu Russian pen ayidlula ngeprice encane Malini price encane 550 uyazi nje ayidwa lana ntwana uyangithanda ukukala asiyeke absolute nanzo kushaya into encane yazi na ukuthi absolute kusuke sikuthiwa kanje sekunyuka lapha yabo lonto zokushaya yona ngeprice encane ukuthi 700 wena ngathi uthaza ukukhala kakhulu ngathi awuyifojela ukuthi leshandise masha kanjani athi manje wena uke wawuthola imali asiqale uke wawuthola phutshwala kulezi insuku Emalini Sirock iSirock u5 5,000. Hayi Mzambiya. Wena uthi ngithatha saphi imali njengoba kuyi lockdown? Wena imali uyenza njengoba kuyi lockdown bawusho ukuthi imali ikhona. Hayi Mzambiya hayi ngizobekezela hayi ngizobekezela Mzambiya hayi bekumnandi ukukhuluma nawe mfethu hayi. Ngeke Mzambiya hayi. Ye wena. Petty folisha mangisakutshela. Oh shit. For Lee. Shit. Khamba kanjani lapho? Plus nguphethe wonke ngiqala phansi. Uyimalini ugwayi wakho? Khulile ugwayi wami udlula ngo5 rand yabo. Hayi lethi 20. Bombo mawuthenga ibhodlela uyakwazi ukuthi uthole ngo5 rand. Angikwazi ukuthi ngakudlulisela ugwayi ungawutholile le. Phela lezi zinto ziyamashisana kanje. Ndendela kungisabi. Uphinde ujabule nazonke selidumele mathumbeni awokelelo sheleni samuqhaza wena empeleni selidumele mathumbeni awokelelo sheleni samuqhaza wena empeleni dala ngibe